Sanibona Zamani Zulu Nation, ninjani? Ngiphila kakhulu. Buka sisendaweni enhle kakhulu, ise Maichao. Kunezintaba, rice eningi. Kumnandi kakhulu, sishaya umoya. Siya relaxa phela. So lapha eMaichao besithi ukuthatha iholiday encane, ikhefu, njengoba mina sengiyekile ukufundisa isingisi kancane. Nazok sishayela ibhayisikili lapha eMaichao, mnandi phela. Sesiyekile ukufundisa isingisi, ngizofundisa isiZulu kakhulu manje online. Ngiyeke ngesonto eledlule ukufundisa isingisi, manje sithatha iholiday ukuthi si relaxa, si shaya umoya kahle. So la eMaichao sifike ngemoto uma usuka Hanoi kuthatha amahora amathathu ukufika eMaichao, futhi uhambo luhle kakhulu, ubona izintaba ezinhle, ubona nezigodi ezinhle futhi. Bese ufika la eMaichao, abantu bahle banomoya omuhle, wonke umuntu right ukahle, abanankinga. Abantu la abagqoki izifonyo njengoba eHanoi wonke umuntu kuthiwa akagqoke isifonyo. La eMaichao lutho. Inkinga eyodwa karaoke, isicefe straight karaoke. Yey, akumnandi, mina ngithanda nje kancane, kodwa izolo bebecula ikaraoke, becula kuba mnandi nje, ngilalele becula, kodwa emva kwamahora ambalwa kwanele, ngithi kwanele phela. Ngifake ama headphones ami nje, ngilalele umculo wami nje. Shame, abantu la bayazama, shame, ukucula bayazama. Ekhaya eHanoi sishiye ikati lethu, ikati lihle kakhulu, lithanda ukufika liyohlala nathi, kodwa alithandi nje abanye abantu. Ikati lethu uPhipha, igama lakhe uPhipha, akathandi omunye umuntu. So kukhona umama uHang, uyafika ebingelela kahle ethi, sawubona Phipha, ukephi? uPhipha phela ukephi uPhipha? Cashile uPhipha. Umama uHang uyambuka, uyamcinga ukephi uPhipha, bese uyamthola nje ngaphansi kweblanket, ku-couch, kusofa. Hey, uyacasha uPhipha, akabafuni abanye abantu. So ngiyabonga kakhulu ukuthi nibukile le video. Ngizofundisa kakhulu manje ku-Zoom isiZulu. Uma uzothanda ukufunda, ngicela ungithinte u-email, ngicela u-like futhi usubscribe kule video. Futhi uma uzothanda ukungixhase, ukungisiza ngenze amanye ama-video njengaleli video, cela ungisupporte ku Patreon. Unganikela nje $1 nje ambalwa ngenyanga. Ngiyabonga kakhulu, salani kahle. Zaman.